ezomaskandi. Cala le ndona lo thetho ubani hali kade umhlezeko na icala le ndona lo thetho ubani hali kade umuntu qhwama manje kuleka sinjeni manje hawo Kunjani uba ngiyawazi ushaya inyoni nazi bosi unjani nazi ukuthi bafana bosi bafana kakhulu phela la woza la ushaya inyoni ushaya inyoni ngibona istilling zakho zawuthi kanjalo kade Yabona njalo ngamaholide siyehla siyemakhaya ngoba vele imvelaphi yethu semakhaya lapha ekhona nje seyivunyelwe ngamatorhwana njengoba nami intorho zeyiginci nje itorho lami lelo kunabafowethu abasebenza emafemini njalo njalo imisebenzi ehlukahlukene siyehleke siyobona siyemakhaya siyobona intombi zethu asebeqonyiwe abanye abafowethu abangakaqonji basuke sayoshela bese ayocela uthando nifike ngixoxe khawuthi nibona igcokama nibona igcokama ngijabule ngithi Ikhaya bazoniphikiza ngoya angeke ngiphethe ngisana ukubanga manje ngiphethe amanye oniphethe amaswiti no yawanihlukanisela neso ubona mntana manje ngine no akubonakala kufika kulo wenza le gaga welcome isithomo zakho lezo uyakhakulula mfana abantu abafana khonze ekhaya sidlula sibeka umshovu lensizwe ngisebenza nayo sisuka kude naye sidlula simshiya ekhaya lapha masimshiya somshiya emayi esigodini sakubo simshiya naye uphumule ulala bese sikhuphuka intaba njalo sidlule ihlambanyathi size siyokhuphuka njalo siqhamuke ngohlabisi bese siphindele emdletsheni lensizwe sishiya lapha igama layo uNtsuwe wakamdletshe lapha sesibhojeni iugazi lami ke lensizwa izalwa kwamanqele iphinde futhi ibe eyakwamdletshe kanti mina kwamdletshe ugogo wami ugogo ozala ubaba uMamdletshe sanibona ma hayi nathi sambe kahle ngapha endleleni noma bekukhona imvula nje izulu lina nenkungu lapha mawudlula ko Vryhead kodwa sincengile naye umama uMashando uhamba ngesihlalo uhamba nge-wheelchair walima lengozini yemoto ngo1993 ngangina 5 years angimkhumbula umama wami ehamba ngezinyawo ubaba esesishiyile nakhona ubaba usishiya nje ubaba besegxile kakhulu omamncane ngoba umama vele besihamba ngesihlalo akangaze nje ngihamba kungaze nje sengiyilento engiyiyona eseqala ukuhlakanipha ngibonga nje ukuthi ke ekhuleni kwakhe ubambelele enkolweni siyakholwa lapha ekhaya sikhonza uJesu nanokuthi uthemaye ethatha le ndima yomculo mina nganganakile ukuthi yinto azoqhubeka nayo futhi nje uMaskandi ngangakaze nje ngimbone nje noma esini ingoma la igcikile kodwa ngesabelo sikaNkuluNkulu kwenzeka italente lakhe lavela obala
wangakhela umuzi nanku uyabonakala ubaba wakhe noma engasekho kodwa umuzi uyabonakala. Ukodwa nje okuhlo kokugcina ucabanga ukuganwa nini usungakanani ngoba mina ngokwami ukuganwa ngikwazi ukuthi akukhulelwa. Uma ngivala kusala lezi indonga kanje kuba semzini weinsizwa. Bonke lobo buhle balezi indonga uyojike bungabi nasithunzi. Ube lula kungasekho umuntu ongumama la igceke. Umama wakhe kumele enakekele umakoti wakhe. Kodwa lutho nje wemthanda kangaka uMashando amkhulisa one parent. Indlela yokumbonga akamtholele iassistance. Assistance esimple angazikuyikhokhela unkosikazi ongadinge wages. Ufuna ukuba ukuthi ukhokhe once off emshintshe isibongo ezoba permanent la ekhaya. Angifuni ukugana ngoba nakho ukuthi ngijabulisa abantu ukuthi bazi ukuthi mina ngiganiwe. Egcina kosuku utholakala ukuthi futhi sengidivusile futhi. Iyezwakala mama ubeka iphuzu cha nami kukhona konke mhlawumbe kuzidingo zekhaya. Nami bese ngisibona vele isidingo sokuthi hayi sekufuneka ngizenze inhlelo zokugana. Kodwa ke mama lo msebenzi sikuwona kuyasinda. Mhlawumbe kube ngiyibhungu nje mhlawumbe ngisebenza emayini noma ngisebenza efemini eGoli. Ngabe sengithethe. Kodwa manje lo msebenzi esiwenzayo kwekufuneka ukuthi uthole umuntu ozophasa izifundo engajwayelekile. Izifundo zokubekezela nezokuqonda ukuthi ugane umuntu wabantu noma umuntu osupportwa ngabantu. Ngangitshela kumama ukuthi ke phela nami ngangathwalanga ijoka lokuthi ke einganeni zakho imina esengiyokwenza yonke into yokujabulisa. Sikhona insizwa lapha khona imdlenevu lapha emdala uyabona. Yona yenzani ganwa nini yona? Kufanele kuze ganwe mina ngingane uyabona. Ngoba phela ukugana kusukela ekutheni kuyalotshola uyabona. Singaxhasana la sixhasana khona begana ubhuti nabo bakhona abadala. Hayi ukuthi shuthi la ekhaya kufanele wonke umuntu ibe siqondana nami uyabo. KamaSkandi. KamaSkandi. Stay safe, thank you, and goodbye. Ngijwayele ukuya eThekwini ngoba eThekwini ngokomsebenzi thina njengoba sicula uMaskandi isupport eningi esinayo kakhulu iKwaZulu Natal nama event kaMaskandi amaningi aKwaZulu Natal. Siyafana nomvimbi manje. Ashina siyamethe. Ashina siyamethe. Ashina siyamethe. Siyabona lapha manje. Namhlanje ngiThekwini kwamashu lapha ya okusetshenzelwa khona uma umlingisi wozalo kwesikapapa Pheni lapha uBig Zulu. Ngiyakhona impela nje endaweni yakhe lapha la besebenza khona kodwa ngeshwa ke wasishiya ngokukhulu ukuzuma kanye nomalume wakhe uBagebe. Ungalinga. Hey, avudelela mthandeni. Kanti uligwala nokuba ligwala. Ahlangana nawe lapha eMontrose wabaleka. Kanti wemnganami ungabonga ubalekela. Angibathinta abantu besifazane ngezami izandla. Ngumshaya umuntu wesifazane ngezami izandla. Papa Pheni uyangiphaphela.
kahle kahle uyangiphaphela nje uhluthi ungiloliya benwele ngoba ubaba Pen 1 ufike la emculweni ecula le umculo wabo ukukhuluma yabo bathi hip hop okay fine uright lo mculo nami ngiyawuthanda yabo sometimes ezinye ingoma zakhona ngeke ngilalele kodwa baba Pen ufike wantshontsha izitayela zami zonke lapha zomnsizwa ngoba vele wase Bergville uyabo shuthi maye khona kube Bergville uyayibona ukuthi hawu amabhinqa agqoka kanje amabhinqa nansi into ayithandayo ayithanda ngigcoka melisha so yena uvele ke wathatha zonke izitayela zegcoka melisha ngifike emculweni mina ngangibizwa ngoshuni wenkani ushuni wenkani ke ivele nginenkani yonke into engenza ngenkani futhi into mangiyenza ngidinga umbono womuntu ukuthi uzothini ngenza lento esingifikele noma ngayo ungayibona iyimbi wena kodwa mina mase ngithe ngiyayenza mangidinga ngena la ngiyangena nginenkolelo ukuthi khona lento ephila kumina ingilozi ephila kumina esuke i-decide and i-decide into ezothandwa ngabantu ngalezo sikhathi i-decide into ezothandwa ngabantu kusasa so ubaba Pen ke lapha wantshontsha izitayela zami ngathi ushuni wenkani baba Pen wantshontsha lento ukuthi ushuni wenkani naye uthi ushuni wenkabi uyabo hayi angingakunaki ke lokho ngibe nokuthi hayi nxa ukuthi ubani lo muntu lona ngitholela ukuthi akawucula uMaskandi ngingamnaki ngoba ukube uyacula uMaskandi ngangomthatha lapha uyabo yabona mfowethu le video le la Big Zulu engiqhathanisa nedixo ngicasule kakhulu ukhuzani ustrong ngenxa kaMthandeni ustrong ngenxa kaMthandeni uyaunderstand labantu laba ngiyakutshela ukuthi if ibeef yabi ngaphela kuMaskandi ngeke usaba mkhulu ngendlela ukuyo njengamanje baba Pen 1 kwayena qobo lwakhe ngoba ezeqala nje ezopromoter uSwelizinyo ngegama lami nangu Papa Pen no uSwelizinyo lapha abahleli badiscussa ngegama lami yabo obvious mothi ebuka lento ikhombo isisindo nobukhulu bami ngoba uSwelizinyo ngapha Papa Pen ngapha badiscussa ukuthi uSwelizinyo bambuyisela kanjani egamini manje into ngivele ngayenza wena ngivele ngabhala iposter manje yabo ngabhala iposter nje manje kusashisa nje ngiyabona kwipost ngiyakuveza ukuthi umuntu osupporta mina ngisupportela ukuthi mina ngifuna ngibe imbali nedixo noma ngiyimbali nedixo ngamana ngiyeke manje ngisupporta ngibe osupporta lezi bhuka zalapha eThekwini oJumu yabo lapha na uzalo okokuqala into engiyibukayo usebenza lapha na all over abahlukahlukene bayisukela amalokishini amajita kanjalo yabo Sanibona. Njani? Siyaphila. Ngiyocela nje umtest temperature kwamanje. so manje ngoba kusuku leHeritage kwi-Heritage Day all over bafaka ama-skin jean bebhinca ibheshu ngaphezulu kweblue babhinca ibheshu nebhuluku thina sikwazi lokho ngingomZulu ngaphandle nje ukuthi ngomZulu ngiumuntu osemusha olithandayo isiko lakhe noma oyithandayo imvelaphi yakhe oyifelayo ngeculture yakhe kodwa ibheshu asikhulume lokho asilishi iqiniso ukuthi ibheshu lifuna sengathi ungaqhamuka ube wedwa mawuyinkosi ebese uba nabo ke nje uba nawo amabutho neyingcelebana zakho eyifake ibheshu le elakhiwe ngesikhumba sekati uyabona bona kodwa Ngokubona ngobeni wardrobe. Mina beni ngikhompyutha ngisikora. ngiyabona hayi no Wena ke lo. asinankinga i-wardrobe yenu i-furniture ibuka Wena ke lo. yebo uzofuna ukusishintshisa lona Cha phela ngisibona ukuthi siba happy ngani then lama pijama lawa ngaphoka lapha mapi wona hayi ntombi ngeke pijama lawa beke bona igqoka ukunzi hayi ngeke bana hayi ukunzi ufake ngofuna ngibona ifake ipijama ukunzi cha usazofika phela qale kwaba nzima ukuthi be-understand ngoba bona vele imvunulo ngalolu suku Heritage Day imvunulo vele yona ehamba phambili kodwa manje ke uzamile ukuthi uMasondo abachazela ngoba uMasondo besixabana naye sibanga le ndaba le yebheshu futhi nakhona indaba yebheshu
yayisifeyilile vele uyabo sekuthi ngizogqoka nje ingezo ngisuke ngiqoke kahle Sisikhulumile efonini angichazele Ya ngikuchazele mfethu ukuthi ama-backup dancer wise ama-backup azobenzani wona I know alinka kumina but ngendlela yabo ya but makhalaza linka kumina ake ngithi nje wona azobegqoke white and ama-brand lawo and iqobo is no red ngilandelwa amabhinca through ingezo kakhulukazi ibheshi ngiyaliqoka nje ngoba phela ngiyibhinca vele yabona. They would, because the thing is, abantu who are coming in today, we've asked different performers, our performers to be dressed in the different traditions of the country. Yes. So I think that will work for us. Yeah, because very traditional. Ngoba obhuti bethu abasebenza eGoli labahlala ema-hostel bagqoka kanje. But yona into etrendayo lesematheni imina futhi umnikazi wakhe. Yabona mina futhi umnikazi wayo so it's not like ngigqoke njengoba ngiyathanda yabona yona indlela vele ngiyona le ngisho ukuhamba lapho ngishoyo ngithi yabona indlela ngimi ngayo ngiyakwazi so ke kufanele ke lento engiyona ngingayishintshi ngingayibalekile. Ngabona isikhathi sabalindeni ila bazongena khona bebeke lesi ulayini sihamba sonke ke Uba kuyezwe bese ngishona after lapho sibambe kanje la baphuma bese nahle Akukhona futhi noma kodwa awasi awuthanda ngokufana kwenu ngibamba ke background ke bese nibayeka la bese bedlala ngingathuki ukuthi ngiyabona nje kumnandi kuyaphithizela nje kumatasatasa kodwa mina nginakile ngoba angiyena vele umuntu ovanzi futhi ke nalento yami le yokuthi mina ngazi ukuthi mina kuphela odumile yabo angiphithizeli mangifika la ngifika khona ngithatha ama selfie nabantu nana yebo ngiyashutha nabo babethanda ukushutha iyona umthetho wami njengayijwayeza wona cishe ingakho ngingaphuphi ngihlale njalo ngimusha kubantu abantu bengithanda ngoba ngiyihlonipha ibrand yami yabona ibrand yami isho ukuthi igcokami yile lidumile South Africa mina ngathatha iselfie no Chris Brown mhlambe noma no 50 Cent mhlambe noma no Rihanna or no Beyonce uyabona angeke ngithathe iselfie nomuntu wala eSouth Africa iwona shuni wami nje lowo wena ungathi ngiyahlanya mhlambe ngokucabanga kwakho kodwa mina ngihlanya kahle futhi mangihlanya kanje ngoba lento ingenza ukuthi ngihlale ngispecial ngingatholakala lapha sengishaya iselfie. Ezo maskandi Siyamhlonga bengalindele ukuthi ngizobona le ndoda bengithi mhlambe nje bathi kuzalo balande mina njengenkosi KamaSkandi bayazi vele ukuthi ngiyaglowa uyabo ngiyaglowa so mabephethe mina vele baphethe konke bekungazana ukuthi khona umsakazi wokhosi okhona lapha yana naye ozo actor ngathi kushawa abantu abawutshela ukuthi bona abawaziyo KamaSkandi abasakazi bawo so much futhi kushathi mhlambe ngangangani mhlambe kodwa ngabonda hayi namhlanje aku-actor ngoba futhi bacabangela ukuthi fanele bethole umuntu osebenza esiteshini esingumsakazi omkhulu nohlonishwayo ngoba babize phela inkosi KamaSkandi angeke inkosi izethule yona kufanele bekhona umuntu ozoyethula wena uselangeni madam
Hawama uhila ngempela siyale kumelisa. Awusanamiyela madoda ekhaya. Siyathokoza kakhulu, siyathokoza. Kuze ubheke. Abathathu basele phezulu. Shila Jamet. Umnandi lapha sikuza sizoshayela ingoma kwanjomane kwaNkunzi. Ziyakhala nje kumnandi kungcono ekhaya kuyasenga ingane zawuthola nozumlaza. Umshophi inkani kwaba nenkani lo indaba epheka amambatha sebesula amadeva rangidabuka le emdletsheni la ngidabuka khona. Kwaze kwamnandi ekhaya. Siyamhlonga ukuzongethula lapha kuzalo njengenkosi yoMaskandi ukuze wonke umhlaba wazi ukuthi mawukhulunywa ngenkosi yoMaskandi usuke kukhulunywa ngegcokamelisha umshofo enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha sebesula amadevana. Uyayithula ke usiya uthi are you ready for inkosi yoMaskandi igcokamelisha umthandeni umfoko amanqe uzelela zonsizwa kuzelela bobantu Angidedde impundla ngoba akuziwe ngokuzokhulunywa namhlanje niyafuna nginethulela inkosi yoMaskandi. Happy Heritage Day nanso ke umthandeni nangoke igcokamelisha. Thula wethu ziyakhala manje. Ngithanda ukubonga kakhulu kuba angazi noma ngizothi director noma ngizothi yini noma director noma yini lokho khona lokho yabo kodwa laba abathatha inqumo noma bathatha isinqumo sokuthi bebize inkosi yoMaskandi izomenyezelwa ngokusemthethweni lapha kuzalo iphinde idlale igiye lapha na icupha isoka lapha na umthatho indaba icupha isoka ihamba idunusa lapha. Ngithanda nje ukuthi ngibonge kulo mthathi isinqumo. Inomacengwane usuke enkandla straight uqondile ukuthi uze lapha emdletsheni. Mina ngizile uzokhuluma manga lapha. Kunenhlambuluko eshoda lapha phakathi kwami nawe. Nabuka yena nakhohlwa ngemuva ukuthi usuka kuphi uholobani ulalelwa uba iSouth Africa yonke izwe lonke lilimele ngale. Cha khona umsindo ngiyavuma kodwa ngikhulu lento eniyenzile ibhlungu ngoba anibulalanga nina nibuke lo phambi kwenu. Mina izolo ngithatha ngaphe kwakho mina. Cha ngoba angeke ivuma lento. Manje usoba lo masoda lekhaya. Mana kodwa ungasikaki ngoba kwabanqele unababani ngoba nangu umnene wabuthule uyakhuluma ngoba uyini wena. Chaka chaka